ubona ukuthi mina ngikude futhi anginayo imali, unemali yena angithi uyasho, uyayisolo wena ukuthi angithi bese zophumela imali zomfazi. Kunjalo baba bese iphumile izona lezi engikule. Lalela ke kusho ukuthi nami ngibulale wena ke ngizokuthola nangu umfazi wakamakhelwane ngibulale wena ke ngoba nawe ngubhalile phela lapha kumana fungani. Lalela phela. Ngiyaxolisa nje baba kantweni unjani manje? Angibulale wena phela ukuze uzobona phela ukuthi Cela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sithi sikhipha izimfihlo esilungu sithi the truth shall set you free. Isona ke lesi sikhathi thina esivumela umuntu ukuthi akwazi ukukhululeka ngokuthi asho ukuthi yini lemidla ngaphakathi and ufisa ukuconfessa kuba so simnikeza lelo thuba nje kuphela la kaBlack Life TV. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele bhuti wami, sawubona njani? yebo sininjani? Ngiyaphila. Ngicela nje ubingelele umbukeli weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uqhamukaphi. Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life TV. Ngiqhamuka kwesakamthetho. Oh, isigodi. Yeah. Okay. Asazi kephi kwesakamthetho. Anyways, ufuna sikusize ngani bhuti wami? Kunenkinga engithema ngihamba ngayithola la. Kusho ukuthi kunento engangiyenzile ngenxa yokuthanda umuntu wami. Ukuthanda umuntu wami ngathi mangithi ngihamba ngase ngithi ngamcupha. Uma ngimcupha kusho ukuthi la engangiye khona ngangiye kwaMhlaba yalingana. Okay. Ngoba uthando nami lalukhulu phela ngale ngaso leso sikhathi. Oh. Namanje liselikhulu kodwa manje ngitheme ngihamba ngase ngiyithola lento ukuthi hayibo nansi sivuka uma ngilokho nginayo ngiyayizwa manje. Ngiyalizwa leli phunga kusho ukuthi ngathi mangimcupha ngathola inyanga yangitshela ukuthi uma ukuthi uhlangane umuntu wakho kuzoba nephunga elizoba khona esithweni sakhe sangasese. So manje ngisho sithi sizokwembatha ndawonye kuvane kube naleli phunga leli liqhamuke uyabona lenza isicikiciki. Manje angazi manje kunzima ukuthi ngimbuze ukuthi ubani oke wambatha naye ngoba ngiyazi ukuthi mhlambe kuzosuka ingxabano enkulu. Uyabona manje ngiyalizwa leli phunga manje angazi ukuthi mhlambe ngingakho ngithe angize la ngizobuza ukuthi ngicela ukuthi ningisize kahle ningisize ukuthi mhlambe angakwazi ukungitshela ukuthi ubani lo ambatha naye. Imaki wena ufuna ukuzoconfessa kuqala kuyena? Yes. Umtshela ukuthi wamhambela wamcupha. Ngamcupha. Okay, ngifuna ukwazi ukuthi sise line owodwa because nginakuthi ukuthi ngilalele kodwa umqondo wami uthi fast kakhulu. Yeah. So wena ufuna ukuzokusho ufuna ukuconfessa kuyena but emva kokuconfessa ufuna naye aconfess ukuthi ubani wambatha naye. Yes. Angitshela iqiniso ukuthi ubani lona ambatha naye ngoba impawu engangiyitholela engangiye khona sengiyayithola. So umqophela ukuthini na bra wami ukuthi melala nomuntu wesilisa uvela ukuthi ulalile? Kahle kumcupha kwami ngangimcuphela ukuthi ngoba bekuwuthanda ngithi ngenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa ngoba sekunezifo manje sisiwami sekunezifo. Sure. Njengoba kunezifo manje ngahamba ngithi ambathe nomuntu ngibuye ngizomthelela naye njengoba embathe nomuntu njengoba sengizwa lento engiyizwayo nje manje ngiphatheka. Wawuyizama ukuprotect ubudlelwane. Yes. Kodwa manje abukho fair ngoba ngiswamnikeza ithuba naye lokuthi akwenze nakuwena. Because yena akakwazi manje ukwenza kuwena. Wena what if nawe sokowambatha nabantu abaningi? Angithi yabona. Ay okay. Asingabi khona lapho. So okufuna ukumtshela kona ufuna umtshela ukuthi leli phunga leli usafuna ukumsiza yini kulona? Ngiyafisa ukuthi asizakale. Kodwa sekungadepend ukuthi phela mhlambe umuntu okude kangakanani lo muntu. Uma ukuthi umuntu oseduzana umsizi. Ngingamsiza kanjani ngizohleze ngimbona lo muntu? But uzoconfessa nje baba la uzosho ukuthi yes ngiyaconfessa but angithi naye uzoconfessa phela. Uzongitshela naye ukuthi hayi kwenzeka iphutha. Oh, kodwa mekumuntu oseduzana umlaphi still. Kodwa phela noma lingekho iphutha lokuthi ungayolala nomuntu unayo indoda. Uhlala naye? Ya ilona vele ngiyakuzwa usuthini.
I'm with you, angisayidi nogeli for into ayenza kuwena, and also angisayidi nawe nesiqomo wasithatha without ukuthi umtshele naye ukuze naye azobona ukuthi wenze njani ukuze noba uthuni be safe. But you understand the thing ngishoyo? Yes. Kodwa at the same time bengifisa mina ukuthi njengoba uzokhipha lemfihlo yakho ukuthi njengoba kunje imina izatha lokho unukisa ukuthi kodwa ngakwenza ngoba ngangenzela ukuthi ngingazi ukuthi uzongenilanga uzongenza uTudumo uhambo lala nomunye umuntu ngikhona egcekeni. Senzana nesikhathi singanani nje if you don't mind me asking uzothatha inqumo engaka zokuthi omunye umntana abantu umnukisa ikabisha empedeni enkomini bese kuyisikhathi singanani lokumneza imvumo ukwenza lokho. Roughly mhlambe seku 4.5 years. Okay, that's long. Ukhokhile noma unezifiso zokuthi ngelanga ukhokhe? Ngagcina ngokuthi baba bona ngokuthi manje ngezimo zempilo ngagcina ngithe baba kwase kumele ukuthi ngilandelisa amalobolo kodwa nje ukuthi baba kusuke kufana kuyinto nje uyabona yokuzoyiveza kahle kahle usuke usafana nesoka nje lapho. Kodwa muthola ukuthi usushilo ukuthi muthola ukuthi waseduzane awuyishintshi i-mindset yakho on uzolisizakala usisi. Kodwa manje ukuthi umuntu okude uzomsiza futhi methi wenza iphuthu uzomxolela usafisa ukuthi ube nomdlela nobuhle obuhealthy naye uqhubeke bese niyakana. Yakana. Ya njengoba bese ngishilo wasekuqaleni ukuthi yabona uma ukuthi umuntu okude ngingakwazi ukuthi okay ngoba ngiyafisa ngoba ngiyamthanda bona kuzothatha ngisho isikhathi uma ngathiwa mhlambe umuntu oseduze kuyothatha isikhathi ukuthi ngisho ngabe kuthiwa ngiyamshiya sesineminyaka kona angazi yazi nami ngididekile awukho akhule sokusiza ke lapho if ungafuni ukumshiya sokwazi ukuthi sikusize sikuproviding counseling ukuze ukwazi ukuphinda uqale phansi yonke into niqale in a clean slate. But okwamanje focus yethu ayibekusisi azama ukuthi simfonele simuze ukuthi uma usuconfessile because ngifisa uqala uconfess before asking her questions ukuthi uyithathele isinqumo sokuthi uhambe uganga ngaye komhlaba yalingane without her knowing. Kodwa phela kwangesikho ukuganga phela uzobe usuchaza ukuganga phela ukuthi usebenzisa isitho somunye umuntu ucupha umuntu ulale nayo somcuphile ngoba ufuna ukuthi mekuthi uyakuchithela kube khona izinto ezenzakala izinto ukuganga lo. Kodwa phela sithi manje muyibeka kanjalo naye mhlambe mongukuthi mangathiwa useyezwa nje esuthi ngangika kodwa angithi uyazi ukuthi umuntu nomuntu uyasibiyela isibaya sakhe azikho inkomo eyivane ihlale nje esigangeni. Siyabiyela. Yes siyabiyela isibaya. So uzoconfess ukuthi wabiyela. Ngangibiyela isivande sami phela nami. Ngiyakuthi asenzeni kanjani bafethu ubhuti alichaza udaba lakhe siyamuzwa sonke wacupha usisi ngoba nakhe emthanda enesifiso sokuthi singabi khona umuntu osondela isibayeni sakhe. Kodwa wathi mekuthi khona umuntu osondelayo usisi yobonakala ngokuthi abe kanje wena wabona ensimini yase-Eden uAdam noEva babonakala ngokuzihlelo ngesithelo badla isithelo babonakala ngokubanquna. Kodwa akasikho ke lapho ubhuti wenza into ecishe ifane naleyo kodwa ke njengamanje into afuna ukuyenza ufuna ukuconfess emva koconfess futhi ufuna nosisa confess ukuthi ukwalala noba angisahalela ukuba kusese ngimhlebele ngithi akavela bephesheya umuntu alala naye noma vele ashone nje straight ukuze ubudlelwane bakhe nobhuti iphinde iqhubeke bube healthy asambe nisomfanele abafethu. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele la makhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa
sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Hello? Yebo sabona sesunjani? Ngikhona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikufonela sikuhlelo libizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Kunobhuti la othuzwana nawe, ufisa ukukhuluma nawe, khona futhi ukuthi axoxe nawe. Angazi umngazi umnikeza isikhathi insalo sami. Ushilo ukuthi ubani? Cha, kashongo kodwa uzolizwa izicela ubambe kancane. Niyaphila sendo sami? Yebo baba njani? Ngiyaphila mamazi. Cha ngane yakwethu ngibhalele laba bala kwa Black Light TV ukuthi ngifuna ukuthi kube nento engiyihlambulukayo la kuwena. Uyezwa? Yelele. Uyabona lesimo lesi kade lokho sikhala ngaso lesi sephunga sokuthi kuyayi kube nephunga lapha esithweni sakho sangasese. Kunento ke engayenza ngenxa yokuthanda. Kodwa manje ngiyayibona lento ukuthi manje iyangidla kodwa manje futhi ingidla indlela ezimbili ngoba manje ngangiyenze ngoba ngangifuna ukuthi ngazi ukuthi kahle uma ngukuthi mhlambe angikho kube yisosha mhlambe lalizongibhekela kahle ngifuna ukuthi awuyibambe lapha ngamanye amazwi wawungathembi ukuthi uma uhambile ngizosala ngenze ini. Uqondo kusho ukuthi wawungangithembi kahle. Yebo, hayi ukuthi ngangingakwethembi cha, hayi ukuthi ngangingakwethembi. Kuphela umnumzane mangukuthi usuke efuyile, uyazi na ukuthi kumele ukuthi isibaya sakhe asibiyele. Azikho inkomo eziyayihlale zihlale ehlane ngoba zingahamba ihlakazeka. Inkomo esibayeni zikhishwe ekseni angithi ngokwesintu uyazi nawe umuntu umefuyile. Nami ke ngangizama ukubiyela isibaya sami okanye ingadi yami. Yabona. Awungisize nje manje uhlala odabeni ukuthi wenzeni kahle la ngifuna ukuzwa khona ukuthi yini kahle oyenzeni. Neke lalela ke ngane yakwethu ngahamba ke la. Ngaya kumhlanu nelunda le kamhlaba uyalingana nami ngangimzwe umuntu. Ngahamba ke nami ngaya khona ngacela ukuthi mhlawumbe ayikho indlela angangenzela yona ukuthi ngikwazi ukubiya isibaya sami okanye ingadi yami. So wayesengitshela imigomo nezimpawu engizoyibona. Ngokuhamba kwesikhathi ngithe mase ngilizwa leli phunga elikuwena esithweni sangasese. Ngase ngiyathola ukuthi ayi nazi lezi impawu ayengitshele zona. Ngakho ngithi ngifuna ukuthi ngizwe. Ingakho ngicelela abantu ukuthi ngoba mhlambe besingagcina mhlambe kube nengxabano enkulu. Mhlambe kuzogcina mhlambe sibekane ngisho izandla. Mana ke baba ngikukhululeni. Wena awubanga indoda enough ukuthi ubhekane nami ngqo ngoba phela lento iphathelene nami nawe. Wahamba uyobiza abantu bangaphandle kanti lento le imayilana nenkonzo yasekamereni. Ukwaze kanjani ukuthi ngoba wakwazi ukuhamba wedwa yini manje usobiza abantu mase ihlola into yakho usobiza abantu manje uthi kubona abazokuyamulela ungani ungangifeyisanga mina njengomuntu wakhe sihlale nawe la ngoba mhlawumbe besizoba khona isixazululo manje usobiza abantu ngize njani ke mina ngithini. Okay ke besizoba khona sona isixazululo phela uyazi ukuthi uma umuntu thiwa ukufebele uya understand le nto mana phela lalela angithi nami ngiyakunika ithuba nawe nginika ithuba lokuthi ngikwazi ukukhuluma uma ngukuthi ukufebela umuntu umthanda umucabanga mhlambe yipi indlela ngoba bengigwema ukuthi angingaze kufike kuthenini ngoba abantu bayafa la mhlambe bengizohluleka mhlambe ngizothi mangithi ngiyakubuza ukuthi ubani lo owambathanayo mangukuthi kwenze ukuthi wambathanayo uma ngukuthi ke wambathanayo ubani mhlambe umuntu engimaziyo ebese mhlambe kuba njani angithi yabona ingakho ngicele abantu abazongisiza engizokwazi ukuthi singakhulumi sindawonye. Imali baba ke ngibuzele nje mina.
ngale nkathi uya komhlaba uyalingana wakho lowo yini eyayisolisa wena ukuthi ungaze komhlaba uyalingana wawufuna ukwenza njani ake kuthiwe ke lento ke okade uyiyela kamhlaba uyalingana alibanga khona ke lephunga leli ke ubuzongitshela ukuthi uyeka kamhlaba uyalingana cha phela bengingize ngutshele ngoba phela inakho ngani uyabona imali njengoba kuze kuvela leli phunga leli utshelile ke logobela noma nyanga mthakathi wakho lo ukuthi njengoba ekufake kunikeza lento akunike yona izotshengisa kanjani ukuthi iyasebenza itshengisa ngokuthi mhlawumbe ubone ukuthi umuntu ulalile nomuntu noma kalalanga ukutshelile mhlawumbe amadiseza khona. Sawubona sis kusawumlangeni Magasela ngiyaxolisa ungene endabeni zabantu abathandanayo futhi abahlala ndawonye. Kodwa ngiyabona ukuthi mhlawumbe umuzwa kahle ubaba uthini. Ubaba uthi wayefuna ukubiyela isibaya sakhe ukuze abone ukuthi ngekachithelwe waseyahamba kamhlabelela ingane. Wasethola usebenzisa into ewukucupha ukuthi mekuba khona umuntu ongena esibayeni sakhe bese kuba khona impawu lezo sunazo. Kahle kahle usikumphatha kabi ngoba lento le yakuhlupha kade ibikhona emzimbeni wakhe esweni sangasese. Usefisa ukuthi azoconfess ukuze uthola ukusizakala. Because lento nje bayicuphe ngayo iveza ukuthi wena khona umuntu osuyekeli wayombatha naye. Uyayizwa into engicazayo. So uzoconfess ukuze kusizakale wena. So mina ngikubambelene ekutheni dadewethu ngibona ukuthi uyanqabashiye kungagcina ungalitholanga usizo lokuthi uqineke ngoba phela uyazi ukuthi lapha ezansi likunuka awuhlaliseki ngayo. Yes mama. So mengifisa ke ubaba uzoqhubeka akakubuza ukuthi mhlambe lo muntu ohambatha naye ngoba senabo phela ubufakazi ukuthi khona umuntu owangena esibayeni sakhe. Yes. Angithi kuyiqiniso lokho. Kahle naye ufuna iconfession kumina ke manje. Uzoconfess bese nawe uyaconfess ukuthi uba lo muntu owenza owasizana naye ukuze akwazi phela ukuthi akulaphe naye akhulule inhliziyo ngoba isicacile ukuthi lokho ayicuphele kona kuvele kwenzeke. Inkinga manje ngoba uyakuthanda kubhlungu kumele bekubona khamba isikhathi unuka ngezansi ngaphansi. Ngiyakuzwa dadewethu. Ngicela ukuphinda ngimbuyisele ifoni niqhubeke uzobe usuchaza ukuthi kwenzakalani ukuze nikwazi ukuthi nithole indlela yaphambili dadewethu. Thank you so much. Sithandwa sami. Yebo. Hayi ngoba usungibambile baba isekho ukujikela emva kwendlu ke manje sekumele ngilisho iqiniso njengoba lenjalo. Futhi baba kuthela ngelinye ilanga nakho ngifonela uhambe nomsebenzi. Ngathi ngicela imali nakho le ndlini kungathi kuse kuyabheda ngaseyishebeni. Ngase ke wanganginika ke imali wathi imali ayikho. Ngabe ke sengiyake laphayana ke kababa laphaya mbolo baba lo mudlu lemize emithathu la ekhaya. Yeah. Ilo sando kushonelwa unkosikazi. Yeah. Ngase ngayokhala ke yena ke ngoba phela bekusanda ukuphuma imali zankosikazi. Ngase ngayokhala ke yena ke futhi ke kwenzeke iphutha ke ngathi sengimduduza nami kwamanje kwamane kwavuka ama-minute omkakhe ke sengifikile mina mana ke yazi mengibona wena ngathi ngibona umkami wawusuyamduduza wena. Ngamduduza baba ngamduduza ngale ndlela ukuthi ke angazanga nami ukuthi safika nini embhedeni kodwa wona ngabona nje esengaphezulu nami lalela ke ayikho ke into ukuthi awazanga ukuthi wambona esengaphezulu waya khona ngithi mana ke wawungathumela ingane okungcono ke uma ungukuthi ke uyazi nje le ekhaya ukuthi ingane azikho azikho zikhona ezikamakhelwane nje izingane ziyafunda baba ziyafunda nje yebo kodwa lalela ukuthi kwagcina kwenzeke njalo ke Nkosi yami ngoba phela sewungibambile ayikho ke nami into engabe ngisayifihla manje egcineni expect ukuthi ngenze njani ke mina ngoba phela namanje angimile ngisahamba mina nomsebenzi namanje expect ukuthi ngenze njani ke ngikwethembe noma ngingabe sawathemba baba ngoba sengiyabona ukuthi kunenkinga ngeke ngisalenze iphutha ulenza kanye baba uliphinde kwangesiyini iphutha into eyinhloso kusuke kuyinhloso leyo ngoba ubona ukuthi mina ngikude futhi anginayo imali unemali yena ngithi uyasho uyayisolo wena ukuthi angithi ube sezophumela imali zomfazi kunjalo
baba bese iphumile izona lezi engibulele. Lalela-ke kusho ukuthi nami angibulale wena-ke ngizokuthola nangu umfazi wakamakhelwane angibulale wena-ke ngoba nawe ngubhalile phela lapha kumana fungane. Lalela phela. Ngiyapholisa nje baba kantweni unjani manje? Angibulale wena phela ukuze uzobona phela ukuthi yini manje angithi kuzobe ku-50-50. Cha baba ngiqondile kusho njalo yobe. Uqonde ini? Ngicela Isithandwa sakho samasimba. Isithandwa sakho samasimba. Noma ngisayithandi le mpilo engiyiphilayo angisayithandi baba ngicela ungisize. Okay nigcine nini ukulala? Nigcine nini ukulala-ke naye? Kwaba ilanga elilodwa. Musuke ungidakelwa wena. Musuke ungidakelwa. Ilanga elilodwa. Musuke ungidakelwa wena. Musuke ungidakelwa ngidakelwa wena sifebe somfazi. Mhlambe asina ingane nje yiyo lento leyo oyenzayo. Baba ngicangeke. Hayi fuseke, hey fuseke. Hayi. Ngicangeke nje kuphela. Angazi futhi kwasinqumo futhi ngize ngisithathe la. Kodwa angazi ngizobona ukuthi kwenzakalani. Hayi fuseke. Hey mina Ntombi. Ish. Mama. Yes. Yeah. Yo. Kwaze kwanzima. Yes. Kodwa ngicela bandla ukuthi if it's possible ngiyazi akuyona indawo yami ukuthi ngikusho lokho. Mhlawumbe umnikeze space kancane ubaba mhlawumbe ukuthi ukuhlalela ngasekhaya ngoba lokho kwenzile ngiyacabanga ukuthi kumhlukumezile kwangempela. Umakhelwane pho. Umakhelwane kuzoba nzima. Asifuni kuzobe khona into efana no GBV Angaze ngisiphathe impela isibhamu kodwa manje ngizofunda ukusiphatha. Okay, siyakhulisa masiyabonga isikhathi sakho. Ngathi ungaba right. Siyabonga. Ukuba ngizanga nje lapha ngazi. Yes. No, hayi mina ngithi ngcono ngoba nawe ugcina utholile iqiniso. Into eyiwari yami ukuthi ngoba uthi cela ukuthi uthole isikhathi ukuthi ukuhlala kancane ungamboni umama sozama ukuprovide ngocepheshe. Umakhelwane pho. Ngiyakuzwa baba. Mbukele Black Life TV ngicabanga ukuthi ubaba sidinga umthelelo ocepheshe ngoba ngiyabona ukuthi ngathola kangaphezulu and ngiya-understand ukuthi uqhamukaphi. Akulula ukuthi umuntu wakho omthandayo angavele khona la eduzane nakhona izathu sakhona siphinde sibe imali lokho ongaka-affordanga wena ukuthi ukwenze njengendoda. And siyazi ukuthi balimaza kangakanani amadoda lento ongakwazi ukwenza izinto zenzeke zigcine zenziwe umunye umuntu. Umuntu esifazane thola seyaphuma manje ekhaya ngoba indoda yahluke kwenza izinto zenzeke. Ngiyaxolisa kakhulu kulo mndeni ngiyafisa ukuthi bakwazi ukuthi babone ukuthi baya kanjani phambili. Kodwa baba 100% provider ngocepheshe. Mina Mlangeni Makasela asiphinde sibonane ku-episode elandelayo. Ningakhohlwa-ke njalo ukusubscribe, like, share and comment. I'm out. It's the Black Life TV.